Ngelisontfo kuhlangana malanga lalishumi nakune langetiwe sukela mengameli Cyril Ramaphosa wamemetela kwelive.Sinibutile kutsi ingabe yini longayi lindzela emva kwelanga langelisontfo. Mina umbono wami ngibona ukuthi mina solo sitawuhlala la ku level 4 ngoba na uthi uyabuka solo iyakhuphuka tibalo tebantfu labangena iCovid-19 kulomnyaka. Emva kwezidubedube ezingaka ezenzekile ezweni angisalindele ukubona umongameli ephinde esimisa ku level 4. Sekulindele ukubona esisa ku level 3 noma esisa ku level 2. Angisalindele ngempela ukubela level 4 ngoba konakele ezweni emva kwezidubedube ezingaka ezenzeke eKZN naseGoli. Kuyatshengisa ukuthi ngempela amabhizinisi aphelile, abantu abanamali abakwazi ukuthi bazoyenza kanjani. Lindele ukuthi izwe libuyisele ku level 3 avule utshwala kuthengiswe lezo khawu lezo. Kodwa nje buvula utshwala abantu bephuze ujabule umnotho ulunge. Mina ngilindele ukuthi ubaba Ramaphosa alivuleke manje izwe. Because isikhathi sokubanda sesiyedlula. Nebhelu ezike zaba khona kukwazi ukubonakala ukuthi kulungisekaphi umnotho uvukaphi. Ngoba makuzoqhubeka kanje umnotho wezwe lethu uyafadabala ngempela. Ngenxa yokuba kwaba khona lento eyenzeke kwaZulu Natal naseGauteng abantu besoloko bedibana besenza yonke into mina bendizawuthi upresident makangaqale avule makaqhubeke nalo level 4 wakhe kwakhona athathe iveke ezimbini then ajonge ba ithini into kuba ngoku kungona iza kwenyuka nyani ngoku ngenxa yalanda bayase KZN naseGauteng msasazi. Engulindele kakhulu kumongameli mina ukuthi akhulume athinte kakhulu indaba ezithinta ukufukulwa komnotho ngoba into esithinta kakhulu njengamanje ukulahlekelwa imisebenzi nangapha izwe livaliwe. Lena Imibono Yebabukeli iSABC angeke ithweswe ukuthi phendulela ngayo.